ithuba lokukhuluma nawe kwi-channel kama kuphasana i-channel nifike sibonga nje ukuthi uyayilandela i-channel sicela subscribe icela ubhekele video le sicela ukuthi we-like. There are more videos ongawabheka ongahamba wabheka nakhona nisibheka namhlanje na iphupho la elikayuza amele mkhulu uphupha ke la insingizi or inkudude emnyama ebovu ne-black and white ichazane. Ngicathi mina what I can say is that ngeke ngibheke ngokwamakhala ukuthi ingodudo emnyama or ebovu or emnyama mhlophe. Yini ingududu, yini insingizi? Insingizi inyoni, ingududu inyoni. Usho igama ngesizulu bakhona abasenza igama elithi insingizi, bakhona abayisebenzisa igama elithi ingududu, kodwa onke lamagama lawa ayisizulu esuke sichaza inyoni. Inyoni eyibika lemvula, inyoni eyibika lesimo sezulu esizayo. Ngesingisi ibizwa nge-southern ground hornbill. Kwamanye amazwe bayibiza nge-northern, kwamanye bayibiza nge-western noma nge-eastern ground hornbill. Futhi kuya ngokuthi itholakala kuphi lelo zwe lelo, kodwa inyoni emnyama most of the time inyoni iba mnyama. Nami ngiyazo emnyama yona ibika isimo sezulu. Uma kuzona izulu yona isuke ibonakala esikhathini esiningi, so uyazi ukuthi ayijobe ibonakala nje ukuthi kunezulu elizayo lizokuna. Uma sikhuluma ke ngensingizi, ngiyazi ikhona nale ingoma ethi yesicasemedi khala nsingizi nsingizi yezulu wathinta thina wathinta abantu wathinta inyaka. So insingizi vele inyoni yezulu noma inyoni ibika izulu. Naku ke singakusho number 1, uma ngenze ukuphupha insingizi sikuthanda njengophawu hluma uyibona. Kwabanye lisho ukuthi ungalindela impilo enhle futhi ende nenhlanhla enkulu nokuzuza ingcebo. Usho ukuthi kukhona usuke kuze empilweni yakho esekuseduze futhi kufike. 2, futhi kuyenzeka kodwa uma uphupha insingizi kuba uphawu oluhluma uyibona. Also ngikhombisa ungaqala ukuyilungiselela ukuthola inzuzo noma ukwenza imali engalindelekile. Kodwa ke 3, kuyenzeka futhi uma uphupha insingizi sikuthele njengophawu bekwesinye isikhathi kwabanye abantu uma uyibona usuke lisho ukulindela indaba ezimbi, kwabanye lisho isifo ikakhulukazi uma ukuthi uyibona wethuke. Futhi mangenze uyibone uphupha uyibona bese kodwa ushaye na uvalo ukuthi kukhona into embi ezokwehla. Kwabanye kuyaba isifo noma kube okunye okubo sekuzomehlela umuntu loyo. 4, yenza futhi uphupha insingizi sikuthele njengophawu lokuma ingene ekhaya, ngoba lusho kumele mhlawumbe usukume uthole usizo lokuvimba ngaba isifo noma ingozi noma ukugula noma nje umunye umshophi omubi ongase unehlele ningalindele. Uyabona. 5, kuyenzeka futhi uma uphupha insingizi kuba uphawu lokuma ingene ekhaya usuke lichaza ukuthi idalwa zomuzi zibika ukuthi ningasapholisa amaseko ngoba ke izimbangi zinimbi kabi ngemithi. Usho ukuthi ngenzeka lezi idalwa zakuleli khaya suke zilintshela ukuthi sukumani nithola usizo ngoba kunobubi obungase bunehlele ngenxa yabathakathi, ngenxa yezimbangi zenu. Yabona. 6, kuyenzeka futhi uma uphupha insingizi kuba uphawu olubi uma ikhala, ngoba nakhona lungabika inkulumo noma udaba olubi ozoluzwa nokuthi mhlawumbe kungenzeka kukhona okuzokwenzeka imvamisa okubi okungalindelekile. Futhi lingabika umshophi, lungayibika inkulumo, lingalibika udaba ozoluzwa olubi. Number 7, kuyenzeka futhi uma uphupha insingizi kuba uphawu oluhle uma uyibona indiza. Kwabanye lukhomba ukufika kwenhlanhla nesibusiso nempumelelo enkulu engenqandeke. Uma uyibona indiza kwabanye kusho ukuthi kukhona into eyinhlanhla nesibusiso nento eyimpumelelo enkulu engahle
bese iyafika. Ngiyabona asiva besibheka la kodaba le hornbill noma i-ground hornbill noma i-southern ground hornbill noma insingizi noma ingududo noma i-northern ground hornbill noma i-eastern ground hornbill. It depends ukuthi nina niyithola ngase-south la ningakhona noma ngoba izobizwa ngalokuthi i-southern ngoba itholakala ngase eningizimu noma ibizwe ngendawo etholakala kuyo kuleyo ndawo ohlala kuyo wena ngoba sizothi ne-southern ground hornbill kanti ngakini i-northern ngoba itholakala ngase-north. Siyabonga esibheka insingizi okwenyoni yezulu esiningi okwenyoni eyibika lezinto ezisayo kakhulu ibika lemvula. Siyabonga. Be blessed.